yanamhlanje sithola encwadini kaSamuel oqala isahluko sesine. Sizofunda ke amavesi amaningana singakafundi ngizocela sibhangane. Siguqile phambi kobuso bakho Nkosi. Baba, sikhumbula abantwana bakho Daniel noJohane. Lapho Nkosi bebona ubuso bakho bawa phansi ngobuso babo Nkosi. Ababanawo namandla Nkosi okuma. Bashawa uvalo olukhulu Nkosi ngoba babemi phambi kobuso bakho. Bayibona inkazimulo yakho Nkosi. Ukuthi ubuso bakho abubhekeki. Amehlo akho angumlilo. Babona izinyawo zakho Nkosi zinjengezinyawo zethusi. Baba Thengcwele, siyabonga ukuthi namhlanje sikwazi ukuza phambi kobuso bakho. Wakhuluma kanjalo Nkosi kuMose, wakhuluma nakuJoshua wathi, khumula imbadada zakho ngoba umhlabathi ome kuwona ungcwele. Sengathi Nkosi phakathi kwethu kungaba yilona lo wakhumula imbadada zakhe. Ngoba Nkosi sesiphambi kwakho wena oyilangabi lomlilo. Wabonakala kanjalo kuMose Nkosi ebona isihlahla somlilo uvutha kulesi sihlahla, kodwa lesi sihlahla asiphelanga. Impela Nkosi yamakhosi ngumlilo oqothulayo. Wakhombisa Nkosi ukuthi sizokhululwa ngokuthi wena ulenge emthini kodwa kungumlilo oqothulayo. uNkulunkulu Thengcwele, siyathoba phambi kobuso bakho. Wathi kuMose Nkosi, usuwehlile ukuzokhulula abantwana bakho ebugqilini baseGibhithe. Ngiyacela Moya Ngcwele, ngiyacela Nkulunkulu ophilayo ukuthi wehle namhlanje. Uzokhulula abantu bakho ebugqileni besono. Uzokhulula abantu bakho Nkulunkulu Thengcwele ezimeni zonke ababhekene nazo nezibehlulayo. Nkosi Jesu, uthe wena umuntu umkhulula, uthe uba ngokhululekileyo impela. Izwi lakho linguwe, izwi lakho liyaphila. Yehlela phakathi kwethu Nkulunkulu Thengcwele, siyathoba phambi kobuso bakho. Singenze lutho Nkulunkulu Thengcwele ngaphandle kwakho. Uthe Nkosi wena ngumvini okuyena yena. Uthena thina singamagatsha. Umegatsha lithela izithelo ezimbi, liyasikwa, lilahlwe, libune bese liyashiswa ngomlilo. Kodwa Nkosi uma lithela, uthena liyathenwa ukuze lithele izithelo eziningi. Sesiphambi kwakho Nkulunkulu Thengcwele, siyathoba mdali wezulu nomhlaba phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ukuthi ukhulume ngezwi lakho. Bengubani Nkosi ukuthi ungathuma mina, kodwa ungangisebenzisa Nkosi, kodwa ibandla lakho leli. Ngiyacela Nkosi wenze umsebenzi wakho, ufeze umsebenzi wesiphambano. Wale ngemthini uzothwala izono zethu. Nkosi, ngiyacela ukuthi kube lona lo avuma isono sakhe Nkosi, asishiye ukuze Nkosi ukulenga kwakho emthini kungabi izelezi, kodwa kube ngukukhululwa kwabantwana bakho. Siyabonga Nkosi, siyabonga Nkosi ukuthi uzosifela esiphambanweni. Siyabonga Msindisi wethu. Siyabonga. Siyacela Nkosi ukhulume nathi, khulume nabantwana, khulume nabadala,
ukhulume nami Nkosi, ngingasali ngaphandle. Nami ngiyafisa Nkosi ukulizwa izwi lakho. Nami ngiyafisa Nkosi ukungena embusweni waphakade. Hawukela ilona lo Nkosi okhona phakathi kwethu. Ngiqalekisa yonke imimoya ethunyelwe kule ndawo. Wena uqobo Nkosi Jesu yiba ugande lomlilo phakathi kwethu. Ungavumi ukuthi uSathana athumbe ingqondo zethu. Ungavumi Nkosi ukuthi siphumele ngaphandle sibe singaphakathi ngomzimba. Kodwa Nkosi ngicela ubuyise umphefumulo wethu ubuyisele kuwe Nkosi. Inhliziyo zethu Nkosi masondele kuzo izwi lakho. Khuluma Nkosi yamakhosi, khuluma Moya Ngcwele silalele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Namhlanje ke sizobheka incwadi kaSamuel lokuqala, 1 Samuel chapter 4 from verses 1 to 10. Isihloko sithi amaFilisti ayahlula uIsrayeli, umphongolo uyathathwa, amadodana kaEli ayabulawa. Izwi likaSamuel lafika kuye wonke uIsrayeli. uIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti, wamisa ngase Ebenezeri, amaFilisti amisa eAfeki. AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli, impi yaqhubeka. Umisa kancane la. Impi yaqhubeka, uIsrayeli wahlulwa phambi kwamaFilisti, abulawa impini ngasendle, kungathi abantu abayizinkulungwane ezine. Wathi abantu bengena ekambo, amalunga akwaIsrayeli athi, uJehova usibulaleleni phambi kwamaFilisti na? Masithathe umphongolo wesivumelwano sikaJehova eShilo siwulethe kithi, ufike phakathi kwethu, usisindise esandleni sezitha zethu. Abantu basebethumela eShilo, bathatha khona umphongolo wesivumelwano sikaJehova, sebawude ohlezi phezu kwamakerubi. Amadodana amabili kaEli, Ohofini noFinehasi, ayelapho nomphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu. Kwathi umphongolo wesivumelwano sikaJehova ufika eKamu, wonke uIsrayeli wakhumuluka ngokukhumuluka okukhulu kwaze kwaduma umhlaba. AmaFilisti esezwa umsindo wokukhumuluka athi, uthini umsindo walokho kukhumuluka okukhulu eKamu lamaHebheru na? Aqonda ukuthi umphongolo kaJehova ufikile eKamu. AmaFilisti esaba ngokuba athi, uNkulunkulu ufikile eKamu. Athi-ke, maye kithina, ngokuba akuzange kube khona okunje ngaphambili. Maye kithina, ngubani oyakusophula esandleni salaba onkulunkulu abanamandla na? Yilaba onkulunkulu abashaya baseGibhithe ngazo zonke izifo ehlane. Qinani nibe ngamadoda nina amaFilisti, ukuba ningabe izigqila zamaHebheru njengalokhu ebeyizigqila zenu. Yibani ngamadoda nilwe. Verse 10. AmaFilisti alwa, uIsrayeli wachithwa, babaleka, kwaba yilona lo etendeni lakhe, kwaba khona ukuceka okukhulu, ngokuba kwawa ku-Israyeli abantu abayizinkulungwane ezingamashumi-30 aba imigundatshana. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. La sifunde khona-ke sithola ukuthi izwi likaSamuel lafika kuye wonke uIsrayeli. Angazi-ke ukuthi yizwi elithini leli.
elifika kuona uIsrael ukuthi wayetheni, kodwa sithola sesizwa la ukuthi izwi likaSamuel lafika kuye wonke uIsrael. Ngamanye amazwi akekho ngezwana. Then bese kukhutshwa kwalapho kuthiwa uIsrael waphuma ukulwa namaFilisti. Bafike bezwa izwi likaSamuel base beyaphuma bawulwa namaFilisti. Wamisa ngase Ebenezeri uIsrael. AmaFilisti amisa eAfrika. Mhlambe ke kakhulu kwenzela uSunday school. Ake ngichaze kancane ukuthi ubani uSamuel, imvelaphi yakhe. uSamuel noma ke ngiqale la, uNkulunkulu unenhloso ngayo yonke into eyenziwa umntwana wakhe. Yabona mangaba ekukhethile wolindela ukuhlangana nezingqinamba nezinkinga ngenxa ukuthi uNkulunkulu unenhloso ngawo. uSamuel uzalwa indoda ebejwayele ukuya kakhulu ethempelini, uElkana. uElkana ube nabafazi ababili, 2. Omunye wabo bekunguHana, omunye wabo kunguPenina. Penina ube nezingane, uHana engenazo izingane. Lithi iBhayibheli isizathu sokuthi uHana angabe nezingane ingoba uNkulunkulu wasivala isizalo sikaHana. Savalwa uNkulunkulu, asivalwanga umuntu. Asivalwanga uHana, asivalwanga uPenina, asivalwanga uElkana umkhwenyana wakhe, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngamanye amazwi uHana ayikho enye indlela ebengayenza ukuthi athole abantwana ngaphandle ukuthi uNkulunkulu avule isizalo sakhe. Yabona uNkulunkulu mase ezosebenza kunendlela asebenza ngayo. Ma kukhona umuntu afuna ukumsebenzisa kwesinye isikhathi udala izinkinga ekuzalweni kwakhe. Ngoba ngesikhathi uNkulunkulu efuna ukuziphiniselela kuMefilisti, wavele wenza nje ukuthi lapha umbheka Judges chapter 13, ubaba kaSamson kambe kuthiwa igama lakhe ngalikhohlwa igama lakhe manje. Umkakhe akangabe nazo izingane. Manje ngenazo izingane kanti uNkulunkulu ufuna ukuyiphiniselela kuMafilisti. Ingelosi kaNkulunkulu yafika kumkakhe eyedwa. Yathi uzozala umntwana uzoba ngumNaziri kwasekuzalweni kwakhe. Akazuphuca ekhanda, akazuphuza uphuzo olunamandla, ngakho nawe nini awuzuphuza uphuzo olunamandla. Ngoba lo mntwana unezinto ekungamele zimthinte ukuze amandla kaNkulunkulu apheleliswe kulo mntwana. Ngoba yabona mangumntwana kaNkulunkulu kunezinto okungamele uzithinte nekungamele zisuswe empilweni yakho, ngoba kwathiwa akazuba nampuco, ukuze amandla kaNkulunkulu ahlale kuSamsoni, ukuze uNkulunkulu akwazi ukufeza icebo lakhe lokuthi aziphiniselele kuMafilisti. But lokho kwadala inkinga kunina, ukuthi unina ngabathola abantwana, ngoba uNkulunkulu befuna ukuthi abe ne-attention ephelele unina walomntwana ngalomntwana. Ngoba mhlawumbe uma waye nabantwana abaningi wayengeke abe nayo attention ephelele kuSamson ukuthi aqiniseke ukuthi lokhu nalokhu nalokhu akwenziwa kulomntwana. Omakhelwane bonke ziyenziwa izinto kwabanye, kodwa kulo akwenziwa lokhu, ngoba uzozalwa engumNaziri, ngoba kunalamandla kaNkulunkulu ekufanele ahlale kuyena, angeke ahlale mangaba kwenzeke lezi zinto kuyena. Nembala wazalwa uSamsoni, waba nawo lawo mandla. Akekho umuntu engake ngezwe ngaye ngisho naseBhayibhelini owaba nawo mandla ayekhona uSamsoni. But mhlazane kwasuswa utho empilweni yakhe,
ekwakungafanele isuswe aphela lawo mali. Yikho ke ngithi kunezinto ekumele mongumntwana kaNkulunkulu zigcine ezisezwini, ngoba mawuhluleke ukuzigcina uzophelelwa ngamandla uNkulunkulu bezowabeka kuwena. Amandla kaNkulunkulu angahlaliswa ukuthi wena uhlezi kuyena ezwini lakhe, ubambe izwi lakhe ukuthi utheni kuwena. Angikhulumi ngomunye umuntu mina, ngikhuluma ngokuthi utheni kuwena. Nangaye ke uSamuel uNkulunkulu wayenenhloso. Manje inhloso kaNkulunkulu ke esuke idalele lo kuzovela inhloso ngaye izinto ezibabhlungu nezingajwayelekile empilweni yakhe. Naye ke uHana savele isizalo sakhe savalwa uNkulunkulu. But uPenina umnakwa yena wayemqolodela. Ngiyacabanga umuntu wayemthuka ethi wena lento lengazali inyumba le. Yazi umuntu owenza lokho uyisilima sokugcina. Ukuthi ungathuka umuntu ngesimo angazenzelanga yena. Ngoba kahle kahle usuke uthuka uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu wenza iphutha ngokuthi lo abe nje. Ngoba akazenzelanga lo muntu ukuthi abe njalo. Mhlawumbe ngingakunikeza ibenefit of a doubt ngikuncwebele uma ngaba uhleka noma uthuka abantu esimeni sanamhlanje abanye babo abangazali. Ngoba abantu namhlanje bathi bese esikoleni abanye primary school sebehlela imndeni. Ngicela lengane niba engazulazuli ngoba izophazamisa. Mangaba iqhubeka nalokho ngicela uma wayo angithinte. Sibone ukuthi sizoyisiza kanjani ingane. Ngoba bahlela imndeni. Ngesikhathi behlela imndeni lamaphilisi abawaphuza abawadlayo abazi ukuthi enziwe ngani. Abulala inzalo, usho ukuthi le nzalo yalomuntu ayibulawanga noma ayivalwanga uNkulunkulu kodwa ibulawe yilokuhlela imndeni. Bese umuntu mayesegana noma eshada akasabathola abantu. Mhlambe kulowo mangaba esazi naye ukuthi ileso simo mhlambe ungamhleka ukuze asizakale. Nginikeza ke ibenefit of a doubt. Kodwa uma benguwena bengengimhleke noma kunjani. Bengizomluleka nje kahle ukuthi buyele edolweni. Mhlawumbe uNkulunkulu uzobona umusa kuwe. Kodwa ngaleso sikhathi soHana angikholwa ukuthi kwahlelwa imndeni ngaleso sikhathi. Kodwa ke angazi. Kodwa yena uPenina ngokweBhayibheli wayichukuluza uHana. And noma lingasicaciseni ngokugcwele ukuthi wayemchukuluza ethini, kodwa sithola uHana ekhala kuNkulunkulu eyofuna umntwana. Okuwukuthi kungenzeka ukuthi wayechukuluzwa ngobunyumba bakhe. Kodwa futhi esinye sezizathu esenza ukuthi uHana achukuluzwe ukuthi uHana wayeyintandokazi kuElkhana. Uyena wayethandwa kakhulu kunoPenina. Angazi ukuthi ubani owagana kuqala kunomuntu. Kodwa ngiyasola ukuthi uPenina wagana kuqala kunoHana. Yabona ke bomama ukuthi seniphile esikhathini samanje ninenhlanhla. Amadoda agcine sethatha isithembu uma wahlupha. Mhlawumbe uPenina wayevele ihlupha indoda yakhe. Ngoba kwesibili la eBhayibhelini ngithola kuHana kuphela ohamba noPenina baye ethempelini ohamba noElkhana umkhwenyana wakhe baye ethempelini. Akukhona kanye la ngizwa khona uPenina ehamba noPenina wakhe baye ethempelini. Akumnandi ukuthi indoda ihambe yodwa eyokhonza uNkulunkulu asale umfazi. So mhlambe ileso sizathu esenza ukuthi uElkhana bonke yazini ngcono ngizithathele umfazi. Ukuze ngikhululeke nje ngazi ukuthi ngizoba nomuntu engizowazi ukuthi ngihambe naye. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Kodwa nalokho futhi kuyipossibility. Hayike asihluleke la. uHana sivaliwe isizalo sakhe. Nangu lo yamhlupha. Enuneyingane mhlambe wayemhlupha zamhluphe neneyingane zakhe.
mayihlupheka uHana, ukuhlupheka kwakhe bekumenza ukuthi agijimele uNkulunkulu ayokhuleka kuNkulunkulu. And mayokhuleka kuNkulunkulu akukho nakanye la ngizwa khona uHana ethi uNkulunkulu yambona uPhenini ukuthi uyangihlupha. Akayibiki indaba kaPhenini uHana kuNkulunkulu. Angazi ke into ukhuleka kanjani. Akayiphathi futhi indaba yokuthi ngihlushwa nje ngoba lapho ngeyinyoni. Cha. Uzokhala nje uNkulunkulu ukuthi ngicela umntwana. Yilokho nje ngizocela usezohluleka nje ukukhipha amazwi inhliziyo yakhe ibhlungu. Yini bebhlungu inhliziyo yakhe? Yebo ibingaba bhlungu ukuthi akanazo izingane. Kodwa umuntu ebeyenza ukuthi ibe bhlungu kakhulu inhliziyo yakhe uPhenini. Kusho ukuthi umhluphi wakho uyena okudrivela kuNkulunkulu ngumntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe uPhenini ngaba akakhulekanga ngendlela akhuleka ngayo. Ukuba uPhenini wayethi hawu mina kwethu uMesi asikhuleke ndawonye mhlawumbe uNkulunkulu uzosisiza. And uPhenini asimtholi eyokhuleka ngoba izinto kuyena zimhambela kahle. Ngamanye amazwi mawubona izinto zingakhambeli kahle, nanzi inselelo ukuthi yiya kuNkulunkulu. Wahamba ke uHana wayethempelini. Sebephuzile ke wakhuleka kwangaphuma amazwi yena. Kodwa enhlizweni lithi iBhayibheli ayekhona amazwi acacile kodwa umlomo wakhe wayengakwazi ukuphimisa lokho kusenhlizweni yakhe. uEli waze wacabanga ukuthi hey yazi lo mama lo suka zophuzela la ethempelini I understand indaba. Wathi we mama manje uyodakwa iwayini koze kubelile. Uthi hayi ncube yakho hayi ngoba dabuka kwenhliziyo. Usethi ke uEli uNkulunkulu makenze njengokucela kwakho. Ahambe ayekhaya ngembala amthola umntwana abemthembise uNkulunkulu ukuthi mayesemkhulisile noma esemncelisile noma eselunyuliwe uzombuyisela ethempelini wambuyisela ethempelini. Lithi iBhayibheli ke uSamuel wakhula phambi kaNkulunkulu. Akalahlekelwanga noma akalahlanga nelodwa lamazwi kaNkulunkulu. And ngesikhathi esethempelini uSamuel lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu ngalezo insuku laliyindlala. So uSamuel wayengakaqondi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngayiphi indlela lapha eShilo ethempelini. Wayese ezwe iphimbo uSamuel, iphimbo lithi Samuel. Hayi asukuma uSamuel Elise ngifikile. Ngibizile Eli hambela la ngikubiza. Mase fika kwesithathu uSamuel uEli uthi Eli useyacabanga okay uNkulunkulu. Okay manje waqala wakubiza. Ubothi khuluma uNkulunkulu. Khuluma Nkosi ngoba incebo yakho iyezwa. Ngoba uNkulunkulu akathanda ukukhuluma kumuntu ongezwa. uNkulunkulu akavela fohle nje aqhamuke sezoxoxela indaba. Qala kubize kahle ngegama ngoba usazi ngamagama. Bese kube wena ovumayo ukuthi akakhulume. Abanye ke abavuma ukuthi akhulume ngezono zabo bamvalela nje. Avuma ngomlomo wakhe uSamuel uthi khuluma Nkosi ngoba ngilalele ngiyezwa. Mhlawumbe akakhulume nje kwena uNkulunkulu awuzwa. Uqala akhulume mhlawumbe ngonembeza ungamlaleli. Akhulume ngezwe ngephimbo elincane. Umoya wakho ongcwele ungamlaleli. Bese ke angakwazi ukukhuluma ezinye izinto azambule kuwena ngoba awumlaleli. Kodwa ukuze akhulume izinto azakhuluma ngokucacileyo fanele umlalele kulokho okuncane ngoba ithi Inkosi uJesu uma umuntu engathembeki kokuncane uzothembeka kanjani kokukhulu. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ukwenza nje izinto kancane ufuna ukubona uzothembeka yena. Aphinde athi kancane abantu uzothembeka yena. Mhlawumbe ubona izinto zigcine zingalunganga kanti kade uNkulunkulu ezama ngokuncane wena ungathembeki.
bese ke angadluleli uNkulunkulu phambili uvinjwe uwena ukuthi afinyelele uNkulunkulu la efuna ukufinyelela. Ake sengichazile indaba kaSamuel ube noEli ethempelini, angisazoyichaza ke kangako indaba yamadodana kaEli, ngizovele ngene la sifunde khona. Kuthiwa ke izwi likaSamuel lafika kuye wonke, noma asithi chapter 3 verse 19 no 20 no 21. Samuel wakhula, Jehova wayenaye, akawisanga phansi nelilodwa lamazwi akhe. Wonke uIsrayeli kusukela kwaDani kuze kube seBerisheba wazi ukuthi uSamuel usuqinisiwe ukuba abe ngumprofeti kaJehova. Jehova waphinda wabonakala eShilo, ngokuba uJehova wazibonakalisa kuSamuel eShilo ngezwi likaJehova. Yikho ke ngithi angazi ukuthi iliphi lelizwi elazwakala kuIsrayeli wonke. Kodwa ke sebezwile ke ngaye noma sebelizwile lelizwi bavele banquma. Angazi kuba wobani labo abaqala indaba, kodwa ngiyacabanga ukuthi indaba yaqala nje umuntu oyedwa. uIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti, wamisa ngaseBen-Ezeri, amaFilisti amisa ngaseAfeki. So baqala ke manje labantu bathi okay, nangu Samuel semisiwe futhi uJehova sesiyazi ukuyena. Mhlawumbe bavele baqonda hayi yabona ke manje kade kuthulekile sonke lesi sikhathi, kade kungekho zimpi. Yabona ke uma sekuthulekile kungekho zimpi, uyazi ukuthi empilweni yakho kungenza ukuthi ukhona ukonakele. Ngesikhathi ethula amaFilisti la engalwi noIsrayeli, noIsrayeli akwali namaFilisti, kungalesi sikhathi izwi likaNkulunkulu beliyindlala. Kungalesi sikhathi amadodana kaEli, oHofni noFinehasi belala nabesifazane ababekhonza emnyango wetende lokuhlangana, bethatha amanoni okungafanele bawathathe, kodwa bekufanele lozo zokuhlatshelo kube uyena oshisa amanoni before bathole amanoni bona. Benza izinto eziphambene endlini kaNkulunkulu. Abantwana ababengamapriest ngaleso sikhathi, amaLevi, kuyona agcotshiwe, uFinehasi noHofni. Ngaleso sikhathi kwangazi ukuthi azikho izinto. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayengakanqumi ukuthi abashaya, ngoba wayesesazi ukuthi usevuse uSamuel. Kwathuleka kwangazi ukuthi kunokuthula leso sikhathi. Babona ukuthi nangu umuntu osekhona senoNkulunkulu ke manje. Hayi ke mase khona senoNkulunkulu phakathi kwethu, hayi sasingahamba siyolwa. Sesingahamba manje siyohlasela izitha. Ngoba kwavusana kuyizitha vele. Angithi phela inkosi yasho mayijezisa uEva. Yathi ngiyakubeka ubutha noma ijezisa inyoka, sorry. Yathi ngizobeka ubutha phakathi kwakho naphakathi kwesifazane, naphakathi kwenzalo yakho naphakathi kwenzalo yesifazane. Inzalo yesifazane izochoboza ekhanda lakho, wena uzoshaya isithende sayo. So siyazi ukuthi bekukhulunywa inkosi uJesu, kodwa futhi lokho kusivezela ukuthi ngoba kuthiwa nenzalo, ukhulunywa ngenzalo, kusho ukuthi yabona moya inzalo yenkosi uJesu zelwe kabusha. Labo bangazalwanga kabusha abayinzalo kaSathane bazolwa nawe. So kohlale bukhona nje ukuthi ngeke kube khona ukuthula phakathi kwethu. Mhlazana kwaba khona ukuthula, yazi ukuthi mhlambe wena usumdibi munye nabo, inzalo kaSathane. Ake babona ukuthi hayi phela sikho umdibi munye nalabantu manje. Nakho sesinayo umuntu esaziyo ukuthi sinesiqiniseko ukuthi uhamba noNkulunkulu lo. Bahamba bayona, kodwa futhi mabezohamba bafike bama lapha ngaseBeneza. Lapha asho khona uJoshua ukuthi wayiqamba igama lokuthi iBeneza ngoba uJehova ubekanye nathi kwaze kwaba la. Kushuthi babona kushuthi uJehova unathi, kusekuzokwaba la uJehova unathi. Maye nathi hayi sobanqoba la. Verse 2 uthi ke amaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. Impi yaqhubeka, uIsrayeli wahlulwa phambi kwamaFilisti, abulala empini
phambi kwamaFilisti abulala empini ngasendle kungathi abantu abayizinkulungwane ezine, about 4,000 abantu bakwa-Israyeli babulawa. Basuke nje abakhulumanga no-Eli, abakhulumanga noSamueli, asizwa futhi bekhuleka, asizwa bebuza kuNkulunkulu ukuthi singaya kulempi, bavele bayisukela nje. Kanti lempi ngeyikaba bazolimpi yabo noma bazolimpi kaNkulunkulu. uNkulunkulu waqonda ukuzenzela udumo ngo-Israyeli. So yonke into eyenziwa u-Israyeli iqala kuNkulunkulu. Angathi iBhayibheli lithi mazisa yena indlela zakho zonke, yena kusezophumelelisa indlela yakho. Bona abamazisanga uNkulunkulu indlela yakho, bavele nje benza nje ngoba bebona lokho abakubonayo, babona sengazi ukuthi izinto zihamba kahle. Omunye abone sengazi ukuthi hayi uNkulunkulu uyakhuluma naye, umbonisa namaphupho, izinto sezi-right, sengahamba ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ukushaya amadimoni akuhluli. Yake yasho insizwa eyayishumayela ngisafunda ethi yanele yasindiswa, yabona ukuthi sinawo amandla. Kwathiwa uyagula umakhelwane, yasuka yaka makhelwane, athi ngegama lika Jesu, ithi ayishaya amadimoni, physically ayishaya, yaphuma ngesamagundane, shawa amadimoni. Ngoba bavele wasuka nje wawulimpi angayazi ukuthi akusiyona impi yakhe, impi kaJehova le. Kufanele kube uyena ozoqala authorize leyo mpi leyo. Ungasuki nje uhambe yolimpi kaNkulunkulu engekho kuwe, ngoba uzofika uhlulelwe khona noma kuthiwa ngamandla akho ubungakhona mhlawumbe ubuzonqoba, kodwa ngoba wena uyegameni likaNkulunkulu kanti akekho kuwena, uzohluliswa ikhona lokho. Yabona ihlale ngithinta kakhulu indaba ezenzo 13 ngoqala kuverse 1. Athi sebekhulekile sebezile ukudla, wathi uMoya oNgcwele ngikhethelele uBarabha noSawuli ukuthi bangenzele umsebenzi engibakhethele wona. Kanti lapho kuzenzo chapter 9 sothola uSawuli eqinisekiswa ukuthi ukhethiwe vele ukuthi akwenze umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa akavelanga ngasuka ngaleso sikhathi nje nani uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe. Wathi noma seke wathi uyawenza umsebenzi, wabuyela back emkhulekweni ukuyofuna intando kaNkulunkulu, ngoba ukushumayela akusiyona umsebenzi wakhe kodwa ngumsebenzi kaNkulunkulu. Kungumsebenzi wakhe awunikezwe uNkulunkulu. Ngamanye amazwi akazenzeli yena, akazishumayeleli yena, akazishumayeleli udumo lwakhe. Uma efuna ukushumayela uNkulunkulu ophilayo, kumele uNkulunkulu abe kuyena. So uNkulunkulu wayesebanikeza iauthority ukuthi usibanibani nosibanibani abahambe bayizizweni lapho ngibathume khona bawenza umsebenzi wabo. Mabefika lapho, mabefika kwenye indawo athi uNkulunkulu uMoya oNgcwele hayi la angenithumanga la, baya kwenye athi nalana futhi kuzobe ukuthi la ebaholela khona. Mhlawumbe kwakufanele balwe ngesinye sezizwe, hayi amaFilisti, kodwa bona bavele nje bayisukela ngokwabo, bengatshelwanga uNkulunkulu, bengenaye uNkulunkulu. Kwafa 4,000, about 4,000 wabantu abafa ngaleso sikhathi. Verse 3 kuthiwa ke kwathi abantu bengena eKamu, amalunga akwa-Israyeli athi, uJehova usibulaleleni phambi kwamaFilisti na? Bayisholo bona, asizi ukuthi bayakhuleka la, asizi ukuthi babuza uEli, asizi ukuthi babuza uSamuel, ungazi ukuthi bebezibuza bona. Impendulo ke bayithola kubona-ke, bakenze ukuzibuze wena impendulo uphinde ithole kuwena, mhlawumbe wrong, mhlawumbe be-right angazi. Kodwa ke la kuthiwa masithathe umphongolo. Yabona la kuyacetha uba beziphendula bona, mabathi masithatha, akekho batshela bona, masithathe umphongolo wesivumelwano sikaJehova eShilo, siwulethe kithi, ufike phakathi kwethu, usisindise esandleni sezitha zethu. Bacabanga bazosindiswa umphongolo, kanti ubanothe umphongolo uNkulunkulu. Ucabanga wena uzosindiswa ukuthi nje
ufunda iBhayibheli uzosindiswa ukuthi wena uzenkonzweni njalo futhi uyafakaza futhi uyashuma lokho kuzokusindisa lutho akhambi kanjalo. Abantu bethumela eShilo bathatha khona umphongolo wesivumelwano sikaJehova sebawode ohlezi phezulu kwamakherubi. Umphongolo kaJehova lo akusiyena uJehova kodwa umphongolo wakhe. Ukuthi bake badideka lapho bacabanga ukuthi yena uJehova lo cha kwakuwumphongolo wakhe. Amadodana amabili kaEli oHofini noFinehasi ayelapho nomphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu. Lamadodana amabili ke kaEli uHofni noFinehasi lithi iBhayibheli kwakungabantu ababi kakhulu njengoba bese ngeke ngachaza eqaleni. Uyise wabo ke uEli wazama ukubakhuza wathi hey madodana ami yazi kunento ezimbi indaba ezimbi engizizwa ngani la. Uthi ke madodana ami iyekeni lento enyenzayo. Ngoba umuntu mangaba ona komunye umuntu uNkulunkulu uzomahlulela. Kodwa mangaba ona uNkulunkulu ubani ozomlekelela kuloko. Lithi ke iBhayibheli amadodana kaEli omabili akamlalelanga uyise. Sase siyabekwa ke isizathu esishaqisayo esibhlungu esizathu sokuthi amadodana kaEli angamlaleli uyise. Ubani osaziyo leso sizathu? Khona osaziyo? Lithi iBhayibheli yingoba uNkulunkulu wayehlose ukuwabulala amadodana kaEli. Ibhlungu ke le ndaba kusho ukuthi isono ababesenzile sase sidlulele phambi kaNkulunkulu ngendlela yokuthi uNkulunkulu wabavala yena ukuthi bangaphenduki, ukuthi inhliziyo zabo zibe likhuni, njengoba sizwa nalapha futhi kwaba seRoma chapter 1. Ngabantu mawubheka lapho ku verse 23 ya ku 24 sithola lapho uNkulunkulu ekwazi ukukhonka inhliziyo yomuntu ngenxa ukuthi engamlaleli, ngenxa ukuthi umuntu engambongi uNkulunkulu kodwa belazi iqiniso. Bese uNkulunkulu umuntu amnikele inkalukweni zakhe. Omunye azithole sewungqingile engazi ukuthi kanjani kanti uhlulwe ukubonga uNkulunkulu nje emazi. Nalamadodana kahlangana nenkinga enjalo aqhubeka nezinto zawo kade zenza kanti uNkulunkulu vele usehlosile kwabulala. Omunye umuntu ngakumkhuzi umangala ukuthi lo muntu ongezwa kwenze njani. Ekungenzeka ukuthi usevalwe uNkulunkulu akasavalwa ngamadimoni. Yabona umuntu mayesavinjwe ngamadimoni ukuthi angakulaleli usenenhlanhla lo muntu. Uma nawo amadimoni emvale ngokwentando yawo amadimoni. Kodwa lawo madimoni masemvale ngokwentando kaNkulunkulu senkingeni ke lo muntu ngeke usamenza lutho. Noma ungamzilela 40 days uzile ugcinela uthanda khona ngeke asizakale lo muntu mayesevalwe uNkulunkulu. Inkinga ke esibhekene nayo ukuthi kunabantu abayilolu hlobo ababhekene naleyo nkinga ukuthi sebemdelele uNkulunkulu kwaze kweqa ngendlela ukuthi ngeke babe besaphenduka. Hlungu ke leyo. Yonke lamadodana ukuthiwa ayekhona ke sekuyothathwa lo mphongolo. Ngicabanga ukuthi lamalunga kwaIsrael mawuthatha umphongolo eShilo yilamadodana kaEli anikeza amalunga iauthority yokuthatha umphongolo. Ayise wona uqobo lwakhe wona lamadodana ahamba nawo lo mphongolo ayempini. Wathi umphongolo wesivumelwano sikaJehova ufika eKamu noma kaseqeke lapho. Siye lapha ku verse 9. No, asiqale verse 10. Kuthiwa amaFilisti alwa
uIsrayeli wachithwa. Babaleka kwaba yilona lo etendeni lakhe. Kwaba khona ukuceka okukhulu ngokuba kwawa kuIsrayeli abantu abayizinkulungwane ezingama-30 abayimgunatshana. Now this time around sekukhona uFinehas manje noHofni. Sekufa akusashiwo manje ukuthi about 30,000 kuthiwa nje 30,000 wabantu abafa lapha. Eqaleni kufe 4,000. Kube ngazi ukuthi uNkulunkulu bese abanikeza iwarning ukuthi hayibo anizanga kimi mina ukuze nihluphe. Nithembele ukuthi kunomntwana kaNkulunkulu onomoya kaNkulunkulu la, kanti mina ngikho kunini. Ngoba noma ngaba nomntwana kaNkulunkulu noma kaNkulunkulu kwenzeka izimanga, ungasuki uthi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ungekho ngcwele, ngoba azokushaya amadimoni. Ngofunda lapha kuZenzo 19 umadodana kaSkevu asuka lapho athi amadimoni hayi nginifungisa uPaul. Hathi amadimoni lezi amadodana kaSkevu ukuthi uPaul siyamazi noJesu futhi siyamazi, nina-ke niwobani? Amadimoni abashaya baphuma benqunu la. Babesendaweni nabapostoli. Manje baqanti bona ngoba bakuleyo ndawo enabapostoli, uNkulunkulu esenza imisebenzi yamandla ngabapostoli, nabo ke bengenaye uNkulunkulu bazokwenza leyo msebenzi. Akhambe kanjalo, kuhamba ngobungcwele. And kwesinye isikhathi ukuze kufinyelele lapho uNkulunkulu ezokunikeza amandla athize, kubiza ukuthi amadimoni aqale akwazi. Njengoba ethamba amadimoni amazi uPaul. Kushuthi impela alwa noPaul emzama ngapha nangapha. Athi uyamzama from this angle, lutho. Amzame ngale angle, lutho. Amzame ngalokho, lutho. But hayi sesimphenyile. Samhlola ngapha na sesiyamazi uPaul. Naye futhi uJesu siyamazi. Mhlambe wena seyazi nje amadimoni, asidingi nokumphenya lo. Sibesithi nje lapha nali button esithindayo tuf on sekwenzekile lokho kade sikufunda kusho amadimoni. Kanti kufanele ukuze uNkulunkulu akusebenzise kufinyelele lapho amadimoni ezokwazi kahle ukuthi yabona manje sesiyazi ukuthi abantu ayikho indlela esizomngena ngayo, ayikho indlela esizomthola ngayo. Mayese kwazike hayi izwi nje ozolikhipha emlonyeni wakho azothoba, ngoba seyakwazi ukuthi umlilo wena. Hayi vele ayithithibalele nje. Waqala nje ukukhipha nje ngomlomo wakho ngoba vele ukhipha umlilo manje. Aseyathuthumela ngokuzwa nje iphimbo lakho. Kanti mhlawumbe umunye bayithi ubanike wena. So nalabantu uNkulunkulu ke wayehlose ukuthi abulale amadodana kaEli la. Kodwa ekuhloseni kwakhe sithola la amaFilisti understanda amandla kaNkulunkulu. Ethi lo uNkulunkulu walaba bantu uyahambisana nalo mphongolo. And lo uNkulunkulu walaba bantu uke washaya abantu baseGibhithe ngezifo. Athuthumela esaba amaFilisti. Kodwa athi ayikhona. Mabeke bafika labantu bazosenza iqhinga. Mabeke basahlula asilwe nawo. uNkulunkulu wayesenza icebo ukuthi no, njengoba namaFilisti esabumphongolo. Elithi iBhayibheli laphana kuZaga 22 lithi uverse 24, lokho umuntu akwesabayo kuyamehlela. uNkulunkulu wenza ngabomu ukuthi amaFilisti awuthathe umphongolo. Mayothatha ngicabanga ukuthi ayicabanga ukuthi uNkulunkulu oDagoni uzoba namandla uma ngabe lo mphongolo uNkulunkulu wabo. Hawu
bambeka uDagoni ngakusasa mabethi bobheka umphongolo phambi kaDagoni othi yombheka uDagoni limbs gone. Hawu awasekho ama-limbs izandla nenyawo kusekho hayi bamshiya ngakusasa uyile khandelelo gone. Bathi basemangazwe yilokho abantu bayagula bavuka amathumba ngani na kunento kaNkuluNkulu ehambisana nobungcwele esendaweni engcolileyo isiyababulala ke lento. Khulumele kumfundisi umkholokotho nosisi lwasenkhohle igama lakhe ukuthi uthe uNkulunkulu kuzofa abantu njengoba bafa abantu lapha kumaFilisti baze kwadinga ukuthi lo mphongolo mabawubuyisele back kwa-Israyeli ukuze basinde baphile. Yabona ke mangabe usafuna ukuphila kulomhlaba mhlawumbe ngingakusiza nawe ukuthi uvale nje chapter yobayingcenye yethu ngoba usezikhulumela uNkulunkulu ukuthi kuzofa abantu abangafuni ukumlalela njengoba kwenzekile kumaFilisti. So inkinga eyabulala amaFilisti ukuthi balethe okungcwele phakathi kwabo. Kanti if you keep the holy away from you, you are safe. Hayi uNkulunkulu ngeke akuhluphe. Njengophenina nje uNkulunkulu asizwa nje mhluphe uNkulunkulu emvale isibeletho cha ngeke nje akuhluphe uNkulunkulu lokushiya kanjani. Uyitamasele kodwa lezi usuku lokwahlulelwa. Kodwa mangabe ufuna usaba usuku lokwahlulelwa sondela la uphile ngokungcwele ukuze uphile. Ngoba nala mongafuna ukuphila ngokungcwele uzoba nenkinga yamaFilisti. Ala sibala mehlo sikhuleke. Baba thengcwele siyabonga ngezwi lakho olukhuluma kithi. Thina Nkosi amazwi owakhuluma kithi angukuphila. uNkulunkulu othona amandla ngiyacela ukuthi lamazwi aphilise yilo nalo Nkosi owezwayo nosazowezwa nokwezwile. Aphilise nami Nkosi. Ngiyabonga ke uNkulunkulu othona amandla ngokukhuluma kwakho. Ngiyabonga Nkosi ukuthi uveze izinto nami ebengazicabanganga bengingazazi. Ngiyabonga uNkulunkulu othona amandla ukuzwa izwi lakho. Baba thengcwele qhubeka njalo nokungisebenzisa. Ungenze Nkosi ngibe ngcwele ngilungele ukukusebenzela ngekhathi zonke. Qalo wakho umsebenzi uNkulunkulu othona amandla uphelelise ngesandla sakho esinamandla owakhipha ngaso uIsrayeli kwelaseGibhithe izwe lokugqila. Ngiyakhuleka uNkulunkulu othona amandla ukuthi ukhulule lona lo Nkosi phakathi kwethu esandleni sikaSathane kube lona lo Nkosi azinqumele azimisele ukuphila ngokungcwele. Ngoba Nkosi sizwile ukuthi lo msebenzi uqalwe nguwe awuqalwanga umuntu. Ngenxa lokho Nkosi ukuthi uqalwe wena Nkosi yakufeza. Wena Nkosi uthe uyisiqalo nesiphetho. Mangabe uqalile uzophetha. Nkosi maye kithi uma Nkosi singaqapheli izwi lakho. Maye kithi Nkosi uma siqhubeka sihlangana Nkosi sisenokuqila singakazimiseli ukuphenduka. Ela Nkosi ukuthi lona lo ongakazimiseli ongakaqinisa Nkosi ukuthi aphenduke ngokuphelele. Namhlanje Nkosi iguquke impilo yakhe. Abe ngumntwana wakho Nkosi apheleliswe kuwe. Abe yikholwa la ngempela Nkosi ekwazisa ngekhathi zonke ekwesaba. Efunda izwi lakho ngekhathi zonke ukuqonda imibhalo. Noqonda lokho uNkulunkulu othona amandla okwentando yakho. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi siphilise emoyeni, emphefumulweni nasemzimbeni Nkosi. Nkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi usilondoloze noma sisemakhaya, noma sisemsebenzini, noma siseyikoleni,
noma Nkosi sibhekene naziphi izinkinga sisize Nkosi ukuthi sime ezweni lakho singavumi Nkosi ukucindezeleka nangenxa ye-peer pressure Nkosi nasezikoleni sizabantwana Nkosi no Sunday school wethu ukuthi Nkosi angavumeli i-peer pressure ukuthi ibonise kodwa kube lona lo Nkosi azinqumele ukuthi akusebenzele akuphilele azingcwelise phambi kobuso bakho angahlali Nkosi endaweni engcwele kanti yena akekho ngcwele ngoba Nkosi kuyacaca Nkosi lokho esikuzwile ukuthi usuzoqala manje wenze i-clean up kubonakala Nkosi abangabantwana bakho nabadlalayo ngoba Nkosi awubafuna abantu abadlalayo enkonzweni ngiyacela ke Nkosi yamakhosi usisize kuphele ukudlala Nkosi yamakhosi kungene Nkosi uqinisele emkhulekweni ungene Nkosi uqinisela Nkosi esifundisweni sabapostoli ungene Nkosi uqinisela uNkulunkulu uthi unamandla ezweni lakho nasekuhlephuleni isinkwa sibe lelo bandla laqala Nkosi laqala labusiswa ngiyacela ke Nkosi uthinde lona lo phakathi kwethu kungabikho Nkosi ozophuma one kodwa Nkosi kube lona lo azimisele ukuvuma izono zakhe azishiye ngoba Nkosi uthena uzophumelela yilo ozivumayo izono zakhe azishiye ngokwezwaka 28 verse 13 ngicela ke Nkosi ubusise lona lo phakathi kwethu Nkosi nalapho Nkosi ehlala khona uhlambulule Nkosi nendawo esihlala kuzo uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi amen.